Nginamukele. Besicela ukuthi-ke uma umusha ushaye u-subscribe ukuze-ke ngokulandelayo uma sikhuluma ngokunye okubalulekile ingene kuwena ngokushesha i-notification. Namhlanje-ke sizokhuluma ngani? Ngezinyoni, izinhlobonhlobo zey'nyoni. Siyazi ukuthi ziningi amajuba, iy'khova nani nani, kuningi. Ngakho-ke namhlanje sizokhuluma ngakho sikuhlanganise ngoba ngibonile kukhona abaningi ababuzile ku-TikTok. Uyasifolowa lapha ku-TikTok, ku-Facebook igama lifana nalo leli. Amaphupho ngezinyoni noma ngezinhlobonhlobo zezinyoni. Ake siqale nje sikhulume ngamajuba ukuthi uma uwaphupha amajuba kusuke kubiwe ukuthini. Ake sithi-ke amajuba lawa uwabona ethule, ekuthuleni kwawo uwabona nje ebheke ngakuwena noma ey'mile ethule engasho lutho. Lokho nje kusuke kubika inhlahla enkulu engenzeka ikuvelele. Yingakho isikhathi esiningi kuthiwa amajuba uma uwaphupha asuke ebika inhlanhla. Ake sithi-ke la majuba lawa uyawaphupha kodwa futhi uwabona endiza njengoba uwaphupha ayandiza andizela phezulu. Utholukuthi maningi kodwa andizela phezulu. Lokho kusuke kusho ukuthi uzophakanyiswa, uzophakama empilweni. Kusho ukuthi-ke kunokuhle okuzokuvelela, uyezwa? Ebese kuba khona umuntu ozothi yena uliphupha eliphethe ijuba. Ngenzelani njalo? Uma ngichaza nje ijuba lodwa, umuntu ufake ikhomenti ethi, hawu mina ijuba bengiliphethe, mina bengihamba nalo. Uyabo, ngenzela lokho. Ake sithi manje uliphethe, uliphethe nje kanje ngesandla. Lokho kusuke kubika isibusiso. Mhlampe kungenzeka kube isibusiso somntwana, uzobusiswa ngomntwana, kodwa nje kusuke kubika nje into enhle. Ake sithi la majuba uyawaphupha maningi asehhokweni. Lokho kusuke kubika umcebo, kusho ukuthi uzoceba empilweni yakho. Ake siphume emajubeni sizama nje kwiy'nkonjana. Kunale nyoni le abantu abaningi bayayazi kuthiwa izinkonjane, inkonjane. Leyo nyoni-ke isuke ibika ukunotha. Kuhle kakhulu-ke uma uzoyiphupha indiza ngoba uma indiza kusuke ukuthi uzophumelela ngokwempilo. Ake sithi manje inkonjane le uphupha isidleke sayo noma uphupha usibona noma iphakathi. Kusho ukuthi-ke kunenhlahla enkulu ezayo, kunesibusiso, uzobusiseka, uyezwa? Ake sikhulume manje ngokhozi. Ukhozi, inyoni ebizwa ngokhozi, luhleli nje. Ngabe lokho kusho ukuthini? Lokho kusuke kubika inhlahla enkulu ezayo kuwena. Ebese kuba nale nyoni le ebizwa ngani? Kuthiwa isikhova. Isikhathi esiningi le nyoni uma ifika ekhaya-ke iyashawa, ixoshwe kuthiwa ithunywe umthakathi. Baningi futhi ababebuza ngaso isikhova. Isikhova-ke akukho kuhle ukusiphupha, kusuke kubika icala elizokulandela noma ngithi elizokwehlela. Okungenzeka ukuthi futhi-ke kunabathakathi abakuthumelela ngezinto ey'ngalungile. Ebese kuba ile nyoni ebizwa ngelulwane. Nelulwane nalo alithandeki-ke. Ilulwane lisuke libika umngani ongalungile kuwena ozenza umuntu omuhle, kanti uyazi yena ukuthi cha ngingathini, uyaku-pretend-a. Kunomngani ozenza umuntu omuhle kodwa akalungile, uyezwa? Ebese kuba nale nyoni ekuthiwa uthekwane. Ukuphupha uthekwane-ke kuba yiphupho elibi kakhulu. Kungenzeka ukuthi-ke khona ukugadla ngesinyama. Akukho kuhle ukuphupha uthekwane. Ake sithi manje uthekwane lo uyawuphupha ungena ekhaya
ungena endlini. Lokho kusuke kusho ukuthi-ke khona abazama ukugadla ngezulu. Uyakuphupha njalo lokhu awukuboni. Kukhona abazama ukugadla ngezulu ekhaya. Iviyo-ke lezinyoni abasenza isiZulu kuthiwa-ke kusuke kuyiy'nyoni ey'ningi ey'hlangene. Lapho-ke kusuke kubikwa ukuphakanyiswa ngokwempilo. Ebese-ke sikhuluma ngesidleke senyoni. Phakathi esidlekeni ubona amaqanda. Lokho kusuke kubika inhlahla enkulu ezayo. Usuke futhi uzophumelela ngokwempilo. Ebese kuba namagwababa. Kuney'nyoni ey'bizwa ngamagwababa. Lokho kusuke kusho ibhadi, akukho kuhle ukuliphupha, kusuke kubika into embi. Uyezwa? Ake sithi-ke manje usuphuphe impigogo ivula isisila. Sijwayele ukuyibona ikwenza lokho. Ake sithi uyayiphupha-ke impigogo ivula isisila. Lokho kusuke kubika ukuthi-ke kukhona okuhle okuzokwehlela. Leli phupho lisuke lisho okuhle. Impigogo-ke lena ake sithi uyayibona ephusheni iyandiza ize iyongena le emafini. Lokho-ke ukuphakama kokwenzayo. Uma uwumuntu wamabhizinisi khona okuzamayo, uzophakanyiswa kuzophumelela lokho okwenzayo. Ebese siba nempangele. Mhlampe le impangele iphupho igijima noma-ke izama noma wena uyijaha. Lokho kusuke kuba nethongo labalusi. Ngike ngakhuluma kwenye ividiyo ngibachaza abalusi. Uma udinga ukwazi kabanzi ngabo scroller uzoyithola-ke ividiyo la ngikhuluma ngabalusi, umndeni, umdabu. Abaningi bekubuza lokho. Unga-scroll-a la kumavidiyo uzoyifica ngiyichaza. Angigcini nje ngamaphupho, ngiyazama nokuthi ngiphendule le mibuzo abantu abayibuzayo lapha ku-TikTok naku-Facebook. Ngitheni? Bengikhuluma ngempangela endizayo. Amaphupho enyoni kusho ukuthi lokhu okwenzayo kuzoba impumelelo. Ebese siba nenkankane, siyalazi inkankane. Ake sithi uyaliphupha lindizela phezulu. Lokho kusuke kusho ukuthi-ke unezitha eziningi ezingaphezu kwakho. Iphupho lenkankane alikho lihle, libi kakhulu. Ngiyathemba ukuthi-ke impendulo laba ababebuza ngey'nyoni ey'hlukahlukene bayitholile. Kanti-ke nawe uyakwazi ukuyosibuza lapha ku-TikTok, usibuze kwi-comment yakhona kumavidiyo or igama elifana nalo leli. Naku-Facebook usi-follow-we. Sizokwazi ukuthi sikunike inamba ka-WhatsApp la uzobuza khona njalo ekuseni. Kanti iy'ncwadi zamaphupho zizophuma maduze. Zizothi nje uma yiphuma bese-ke ngiyanazisa lapha ku-TikTok naku-Facebook nakhona la ku-YouTube ngizozama ukuthi-ke nginazise. Naku-TikTok siyaba live, uma si-live siyakwazi ukuthi-ke sikuvumele ubuze imibuzo obanayo noma ubeke imibono osuke unayo, sikwazi sibonisane ngakho. Ukhona no-WhatsApp, uyakwazi usibhalela ku-WhatsApp. Inamba ungahamba uyoyithatha lapha ku-Facebook naku-TikTok uzokwazi ukuthi-ke ubuye uzosibuza umbuzo osuke unawo ngoba okubalulekile ukuthi siphendule lokhu enikubuzayo. Nani-ke nisisize ni-subscribe, ni-like, ni-follow-we yonke indawo. Nisale kahle. Ningakhohlwa uku-subscribe nesi-follow.